kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi usanda kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleka kakhulu, ciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Transfer update bafethu kwi Orlando Pirates. Orlando Pirates it is confirmed ukuthi ke i-Master Chef umdlali ke wethu waseswini uSipho Mbule uyayishiya i-Orlando Pirates. He is leaving i-Orlando Pirates bafethu. Lokho kuqinisekiswe intatheli yaka SABC. Icabanga ukuthi ke abaningi benu bayazi uMazola J Molefe useqinisekisile ke ukuthi ke uSipho Mbule uyayishiya i-Orlando Pirates. If uzokhumbula uSipho Mbule i-Orlando Pirates yamsayinisa only 1 year contract. Leyo contract yayinganayo i-option yokuthi ke mhlambe ingakwazi ukuthi i-extendwe. So isizini iphelile, i-contract i-expire ngomhla ka 30 June, but it is confirmed by uMazola J Molefe ukuthi uSipho Mbule uyashiya kwi-Orlando Pirates. So bafethu bekuzodlulisa lokho ukuthi uSipho Mbule is no more an Orlando Pirates player. Like i-video, subscribe ku channel. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.